west, west. Yabona ngiyaphila. Umphethe wami ungaphi? Ungakanani? Yeah. It's crazy, ne? Lapho imagine ngizokutshela into emangazayo. Yazi ukuthi angidlali empetheni mina. I sleep here every day. Ever since March. Look. I sleep here. I'm actually comfortable with it. I sleep here. I don't sleep there. I just feel comfortable here. Not even, yeah. You don't understand. Is it too small? But you alone, so. Yeah? You are alone. So I am alone, but we all follow comfort. Okay, I get it. Yes. What do you need? Do you want anything else that's not here? No, I'm sure this is not. Okay. One day tingay, ngeke wapha impression. Bela ngithenganga izinto. Oh. Hey. What's up, man? Do you need anything? Shut my life. No, man. No, phela they thinking that you don't understand Zulu, Xhosa and everything. What else? Angazi ngithena Korean mara abekho right yazi uyazi ukuthi beshela kanjani bavele bathi What is that? Nothing wrong, but they like, do you live alone? And when you say, hey, they just ask if you live alone or do you live alone? And when you say no, apparently to them you are single to them already. Oh, if you say you live alone. Yeah, when you say you live alone, then you're single. Oh, okay. Oh, you're single. Are you single? Yes, but I came across this other guy. Have you been at the Korean? How? Like intimately. I don't think I don't think that's Leave your life. No, but honestly, I don't think that's something we should like discuss. Or like. Yeah, I'm saying leave the life. No, I miss my people. I know, but. Yebo phela. Namhlanje ngifana nawe. Ngidakwe nginyamaphepha. Kulesa kwenqayini. Ngidakwe nginyamaphepha. Uphuzeni angitele. Sithenga 8 amahenisi nama-Don Julo i2. Siphiwe yini lento le? Kamalayo. Yini ijini Ruiz yini? Siziphuza uzalo lonke mos. Nethakile 1. Siziphuza uzalo lonke uma uthi 80. Lapho sise Cape Town ngitshela sibuyele emuva Monday. Niyashutha mshokusasa. Nakusasa kuseseyilanga silali. Hey bawethu niyekuphuza kanjena. Hayibo namhlanje awuphumanga. Ngiphumile ngabuya. Nomunye ubani manje? Uphume nomunye ubani? Ngibunga nami lapha bathroom manje. Oh, awukandlini nje manje. Ngisendlini manje.
uphi umngani wakho usebhasini. ngifuna ukumbona Ubikhona. ngifuna ukubona lowo mngani Okay, ngizokuvezela ke. umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane Intombazane. hayi bo Intombazane. oh yelo ke ngizothi ungabuyi No, mara ngizobuya yazi ngizobuya. nini Hayi bo mara nifuna ngibuye nini? next week uNovember uthe uzobuya December mawufika December uzongifonela Angizange ngithi November. I mean angizange ngithi February. uthe December uzowathi khekhe mangilande eSouth Africa ngizokufonela ungilande e-airport Okay, okay. Ngizobuya and I'm gonna let you know. And it's suddenly this right bakuthi. yabona nje abe sifuthara wena la eKapa manje kuyanyiwa Siyanyiwa ne? futhi umkhumbi ngiyazi ukuthi uyawuthanda ngabe nje semkhumbi nje kusasa Uyangazi. ungachinja Anishuthi yini kusasa? yeah Anishuthi yini kusasa? hayi bo ngiseKapa mina Nine holiday Chapateni. bayashutha until next week Friday bayavala sivala uNovember wonke sizobela emsebenzini nge-1 zikaDisemba Yo, Sabawell. amasini wakho wonke labo ukhona khona bavele bawushintsha bawanika ufunani shuthi ngabe ukhona ufunani bakasenkingeni ngabe kushutha wena Yabona. I remember before I left South Africa, they told me, say, ngizoshuta. And before I left SA, bangitshela ukuthi ngizoshuta. And I was so hurt because I couldn't, yeah. kodwa uzobuya Yeah, no, ngizobuya shame. kodwa wonke amasini wakho bawashintsha bawanika ufunani ngoba wena phela uclose nefamily kaPhefeni so ufunani according to storyline ufunani akekho usegoli so when endlende it's only you and them but job ungekho Imagine ingabe yazenzela mara ngikho. Njengoba ungekho sokuwufunani ke wanweni And I don't want that. I don't want that. I don't want to be the Ndlunkulu that I am. I don't want to be the Ndlunkulu that I am. hayi kodwa uzobuya nyakwazi And ngizobuya ne? nge-1 December siqala i-season 12 Mara guys man, buya simala ngibuye yazi. buya I need to come back man. buya Ngizobuya mara ungawari. Ngizobuya. awungiyinboxele inamba yakho anginayo Already, I'll do that. sure Okay, yes. sure Already, bye. Yo, angazi ukuthi kunywa kanjani. Ngalo uzivumele wena angikwazi ukuthi kanjani. angazi lo No, yes. uphi lo mngani ohamba naye uphi Nangu omngani wozothomi abangithembe ukuthi iyena Hello. hayi mngani Hi, njani? umngani wami uya-actor nemthatha nami ise-overseas Yes, uhamba nami. hayi bo kahleni Into yodwa. i-storyline sesisashintsha manje ngoba lo muntu akekho use-overseas sesaphazamiseke manje emsebenzini Siyaxolisa siyaxolisa ungamshayi. xolise ngokuthi abuye akabuye Uzobuya, unobuya. Yabuya. Thank you. Uyabuya ngisekeshini. ngizobona ngaye lenda Thank you. Thank you so much. Very, very soon. I promise you.
Ngizobona ngawo uma ngifonela ukuthi use-airport. Nayo la. Okay. Okay, okay. Sure. Yolanda? Oh. Okay, bye. Sure. Stop. Angizazi ngale zinto zama-live angikwazi ukuthi Nami angizazi nkosi yami ngilahlekile ngididekile. bakwethu khona kanjani le nto lena angikwazi ngempela ukuthi manje ngiyele kulive. Okay, Mina boy droshiwe ifoni. bengengithanaye kuzalo Uba. he's big kuzalo uba ukuthi I don't watch TV shame. Wayesana nomuntu ongamanzi pho. But ophefeni bani. He's really big. Gosh, I really miss acting. Usekhona. Wenza ubugebengu usekhona. Ngisho nangalesi sikhathi ngikhehla laphana according to story. Bafike baba iy'nkunzi ney'gebengu ney'bhamu. Yebo phela. Yebo phela. Uba manje lo Darazi manje. But Tommy, your friend is an actress. Your friend is big, hey? Kwenza yini? Angazi nami.